Nibingelele nje nonke. Cha, mina ngithulane ngwakaphiri, ngibuya esigodini sakwaHhohho, ngikhona khona. Kusho ukuthi lana sikhabo nkosazane le eyoshada manje, eyoshadela kwaDlamini eDumbe. Cha, angite bangcwele benkosi, njengoba nibona lapha sisethempelini, inkosazane seyiyavalelisa. Njengoba niyibona bayikhunga ngetipho, bayipha ama-gift, kusho kokuthi seba libandla laseSwatini, ngoba la siseSwatini inkosazane beyisabatha ethempelini embali yemaSwati. So kulapho-ke la beyikhungwa ngetipho khona. So manje-ke phinde sesisekhaya lapho silungela kokuthi umshado soyaphuma uya eDumbe, lapho iganele khona. Njengoba siseSwatini la, uyaphuma-ke uye eSouth Africa, siyophuma eGolela, sishone eDumbe lapho iganele khona inkosazane. Siyethemba lokho ukuthi-ke hhayi, siyahamba kahle, umsebenzi uyawuqhubeka ube muhle njengoba siwuqale kahle. Thokoda lokukhulu kithi singemaNazaretha aseSwatini, siyinhlalisuthu encane yaseSwatini, ngesento lesendiwe ngile nkosazane. Siyakujabulela kakhulu lokho. Kungathi-ke nalamanye amakhosazane angakopa lo nyawo lehambe ngalo, ngoba kungumthetho kaNkulunkulu, kungumthetho wonyazi, kungumthetho kaShembe. Bathi-ke sisi-ke kuyabeketelwa noma ngabe kubita sikhathi lesikhulu kangakanani, kodwa beketela. Futhi-ke nabo bayakwemukela kokuthi ufike kulesi sigaba, bayakubongela futhi. Sicela-ke kokuthi-ke nawe utiphathe kahle njengabo, kubita kubeketela-ke nekuhlonipha empilweni, utawukhona-ke ukuphumelela ngenqondo. Amen. Nangu lo mtukulu wenu lodalwa ngilaphi lolapho umfana ntombazane kabulunga babe lo ngidalako uyamati lo mtukulu wakhe, umdala kulangwenya makotweni like angwela wagisa labo kabulunga bobulunga. Lo mfana ke soyaphuma bothi kaduma buyatembethe uya kankosi. Ngiyacela-ke bobulunga bothula ukuthi kade uma buyatempethe nihambe naye tala ukwathi tala ekhaya gogo lamagagula nangumntwana wami nimsinga nihlangane bafanazi bakhabomake ngoba kukhona bangendanga lutho ekhabomake, sekucela sinibambisane nabo kulo mfana kube ngilokuhle kuphela kankosi bokugajwa namhlanje aphuma la ekhaya kankosi. Nimsingathe-ke bobulunga kanye nani bobukhwanazi nabekhabo unina Kweselakithi kwelikazi. Bathi shi, ewu, shi, shi, Sanibonani, igama lami nguNothando ngwaMantimakhulu. La sikhona khona siseDumbe eBadeni Royal Palace yakwaDlamini. Oh, silethe usisi wethu Sihle owabulunga kodwa kuganela la kaDlamini sisuke Swatini. Ezisinothando sekashido lana ukuthi siseDumbe Royal Palace, sidinga siswethu Sihle Bulunga fundisi kade mabeya tembethe sitekutomshiya la kaDlamini. Bamphathe kahle nebakithi shem, mfana make mfana babe, siyamthanda kakhulu. Sanibona, mina-ke ngithabile ngakathabede, ngenzeka gama ehe umntwana yami nde besihamba nayo njengoba ngimkhehla lesicholo nje naye sotawule ngisathini abe Mrs Dlamini. Ngimfisela lihambo loluhle shem umngani wethu, ukuthi naphambili bamphathe kahle, sithembe nayo into abaphatha kahle. Bantu bami, nemukelekile-ke ekhaya. Nasi inkomo esimukela ngayo umakoti lapha. Hhayi-ke sekulungile. Ayincane, ngeke ishaye. Zonke izizwa zoba khona. Lelele ma. Sizobona sizokwe. Siyanibe. AmaZulu awoba khona. NguSifiso mina kaDlamini. Lolu suku lingophamlando kumina. La khona ngithola isibusiso. La ngasikhulekela khona kuNyazi lweZulu. Kuyusuku olubaluleke kakhulu. La khona ngizothatha unkosikazi, ulobokazi wala ekhaya. Engicabanga ukuthi akekho omunye engimdingayo kahle kahle. Ngiphelele nje. I'm going to have maximum of one. So ngibonga kakhulu and kuyangithokozisa, ngiyadumisa ukuthi leli thuba lifike futhi ngibe nenkosikazi onjengaye. So ngicabanga ukuthi nakuye uma lo myalezo uyofika akwazi ukuthi ngimthanda kakhulu and ngiyafisa ukuthi empilweni yami yonke sihlale sibumbene njengosimele. Ngiyabonga. Ingabe kunene? Nkosi. Nali ikhetho lenu malangeni, nazi iy'ngane zenu seziyaphuma ziyolwa lempi ekade zibhekene nayo. Sicela-ke niphume nazo-ke emalangeni. Inkunzi egabe ngumisaphi ezikubhekebeke igabe ngumisaphi izempalazane zisabe ingozi kuyisukela. Kusho. Nami nokunene abazukulu bakho laba bakha lo muzi. Njengoba benginibikele ukuthi ningamangali ukuthi kwenzekani lapha ekhaya. Seyilo weleli ilanga namhlanje lalowo msebenzi. Sebayaphuma baye esigcawini, ngicela-ke niphume nabo-ke emalangeni. Kunjalo-ke indoda ngabe uyephanwe saba umfazi idubula amadefu njengasemangizini khona khona imfundo ngaqaqaqaqaqa. Uyababa ubanje gubhe kahlambula ziyathutha ziyaphelekezela beziyophunga ikofu ngakonyumbane. Siphalaza phela mlisa kubulala zidladla ukuthi siphalaza ziyaphelekezela. Ya! Hawu! Ya! Manje uthi ngibheka nje. Ngiyabheka. Yena ungibheka kanjani? Ngiyashala. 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 Mani bafana. Thank you. Bamthumele lapha ekhaya ukuthi akadugana, bacela-ke ukuthi nimamukele ngenhliziyo lemhlophe. Kwekuthi-ke nimamukele bonke basenimamukele njena-ke lo sithumile-ke lana-ke. Lo sithumile. Sithunywe ngulakhi Bulunga. Lo mntwana. Lona bobabe bakhe lo lakhi Bulunga. Ungu-DD Dangerous Takisi. Power man. Uyacacamba ukubambisa kwembali seposini. Umanyovu manyovu lo ngathi nakusitela. Lo bitwa kuthiwa ngumantintindi. Ngulakhi-ke ngibabe walo mntwana lona lothumele lana kokuthi asomcela-ke isihlobo lesihle. Kunababe wakhe-ke lo lomkhulu lomjumsane uthi naye akatomcelela bonkosi. Umsane-ke ngu-D G D W Maketane. Nguye-ke lona la ngilophambi kwethu uyomcelela-ke lo mntwanakhe lokuthi utomcelela-ke imbatho lenhle. Uhamba-ke nabhuti wakhe. Smishi. Uhamba nabhuti wakhe Smishi. Uthi nabo bonke batomcelela le nkonto yokuthi mphatheleni kahle. Lona-ke lothunyiwe. Lona lokhulumako. Hayi-ke umshana-ke lona lesilethelana lamuhla. Kwekuthi-ke tatogana la. Lona-ke lothunyelwa kaBulunga longumshale longumalume. Ngumbheka phansi-ke lona lo njengesambane. Ukuba nakuphelela esabeni. Uhlaba zimshayi ziyamphampalaza. Bathi ake sewusho ukuthi uhlaba zimshayi Uyeke lona lothumele lothunyelwe ukuthi ake yena lo mntwana lana lamhlanjena bekutocela-ke isihlobo lesihle-ke emalangeni lamahle ukuthi umntwana uphilile ulethwela ekhaya uphilile uphelele ungokonke lengakucabanga. Amen. Awungahamba. Ho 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 ho. Awuthule wethu. Usuyivumela. Impi uyayivumela. Musukuyivumela. Impi uyayivumela. Awusho wethu uthi uzongigana, uthi uzongiphekela, uthi uzongigana, uthi uzongiphekela, uthi uzongigana, uthi uzongiphekela, uthi uzongigana, uthi uzongiphekela. Hlabelani bafowethu ezosuka umakoti, hlabelani. Ana lapha ezakubana zibuye ngapha. Anani wakhuluma iphoyisa kuqala. Alibuze phela iphoyisa umthetho. Uyabuza umthetho makoti uthi uzokwenzani la? Hayi kahle. Uyabuza umthetho uthi makoti uzokwenzani la? Ucela inkondo. Uyamthanda na? Uyabuza umthetho uthi uyamthanda na? Uyabuza umthetho makoti uyamthanda nini na? kaDlamini. Ngusisi kwabhuti loshadayo namhlanje la ekhaya sinomthimba. Baseswatini basilethele umalokatana wethu uLabulunga. Sijabulile kuba ne-new member of the family today. Konke simtekile amakoti wethu ekuseni, wabuya wakhehla konke konke, wabuya watowetha inkomo. Sasisiza esigcawini. Yo. Hi. The rain. I was raining. The rain was raining. Hayi Belina. Lana ke izulu kodwa sangaphela emandla ngoba usibona nje simantisi nje. Yabona. Mara ngoba sijabulile we had to ukuqhubeka senze lokhu esikuzele khona la eDumbe ePort Petersburg enhlahleni residence. Angumama. Angumama. Umdala wey'nsuku wawukhona ekuqaleni namanje usekhona. Nampa laba abantwana owabenza babangcwele ungakabenzi isizonina. Siyacela Nkosi njengoba bephelele ifindo lo masasihlane ubapha abantwana babo nenhlonipho nabawuhlakanipha. Konke baba sicela isandla sonyazi bephakade. Amen. Inkosi sibusise. Tofo, tofo. Tofo, tofo. Tofo.